Hey ayi kumnandi ngempela la eKasim Park Hall. Abantu bayangena abanye bakhona ngaphakathi la uyabona nje sizokukhombisa nezimoto zikhona iyasha ingoma ngaphakathi. Nginobaba nomama la abangenayo sengibabambe offside. Baba asikubingelele. Yebo sawubona. Ngicela nje ubaba ngiphakamisele izwi kancane. Niyaphila baba? Siyaphila baba. Ubaba ubani engikhuluma naye? Ngibaba Magubane waseDahakran. eDahakran. Hawu wasuka le Dahakran weze Emelo uze Dr X. Ngizomhlola khona la ubaba. Yini engaka mhlambe wenza ukuthi ushiye yonke into uze la ku Dr X? UDr S baba ngeke ngahlangana naye endaweni yaseForkrust. Ngaphinde ngahlangana naye ngapha ePitetief. Manje ayisenyahluleka ukuhlala ngingamtholi makaladusa. Oh useduze bayela. Mase useduze la manje ekhaya kakha ngazi kahle kahle. Oh alright no ngizwa mhlambe yini ongathi nje iyona kulethela imangaliso usuke wayibona. Hayi cha khona usizo impela into zami ishintshile. Oh akusafana kudala. Hayi seshintshe kakhulu futhi ngendlela ezingisebenzela ngayo hayi. Mayethu baba sekushintshile bekuhamba kahle sekuyabheda noma bekubheda sekuhamba kahle. Oh bekubheda manje khathi kuhamba kahle. Khathi kuhamba kahle. Baba hayi siyabonga kakhulu baba. Hayi khona nomama sawubona mama. Sawubona mntanami. Ninjani? Khona mntanami unjani? Hayi bo siyaphila. Umama bani mina engikhuluma naye? Umama Mzwane. Wakhona la eMelo eNedland Park ngasePick n Pay. Oh usuka la eMelo. Umama la eMelo. Uzobona unogwaja kagesi. Ubaba ngizwe radioweni. Hawu uzwe radioweni? Mabakhuluma inkinga zobaba isuke idlale phekwami. Bathini radioweni? Radioweni babeka nje. Bathi baba umsamo uyawubona. Hawu Abantwana mangabe khona into abangayenza ongayithandi uyayibona. Uyayibona. Basho njalo radioweni. Nje. Waba nokholo uthi hayi lento abayisho radioweni ngeke beqamba mama. Yini manje kuhlale phekwami? Hayi awuthi ngisukume ngiyobona lo baba. Hayi ngizwa kahle kakhulu mama. Uyaqala ukufika? Ngiyaqala angimazi ngiyaqala nje. Kuthi holo ngoba lila eMelo. Hayi ngithi noma kanjani. Mina nethi silahlekelwe ngilomama kaMbengizana naye manje. Hayi no uzomthola bazokumemezelela ngaphakathi. Mama kushiya ngabe umvimbi. Angena ngaphakathi akade ushile la. No sizomthola umama. Athi singene la ngaphakathi. Sikhombisa. Oh umama uthi uzwe la uyabona uzwela isikhangiso la eLigwa FM wase eba nokholo ukuthi hayi izinto zakhe zizolunga. Nawo ama product njoba sikhona la ubaba ekuthembisile ukuthi ama product azobe khona uyabona ke iwona la akhona ama product nampa abawathengisayo sanibonani yebo njani ngithengisa ama product ka Dr X la uyezwa ke bayisholo ngempela ukuthi ngempela ayathengisa khona yonke inhlobo khona yonke inhlobo ongayicabanga ezenhlanhla ezokuphila yonke into ikhona alright hayi ke mbukeli lapha ekhaya usazobuka le video uyabona nawo konke ukhona akupheleli lapho nayi nemgexo namapeni namapeni uyabona i1 on 1 kuyabhaliswa mawufika uzobhalisa la etafuleni ake singene la ngaphakathi